Sale mzuzu emithathu sonke, sale mzuzu emithathu sonke. Ungasali nawe sondela kuso isithebe senkosi. Singesho sonke yini sithi inkosi inhle, inkosi ilungile. Singesho sonke sinkosi iphakeme, uNkulunkulu wozizwe zonke. Ubani ongame endaweni yakhe engcwele ngcwele. Yilowo nenhliziyo ehlanzekileyo ngaphefumula umphefumulo wakhe emangeni. Nongafungi ngenkohliso. Siyabonga baba emini. Sikunikeza usuku lonke nembeko yonke ikufanele. Wena uNkulunkulu osithwalile izolo wasithwala namuhla. Yebo nakusasa uyobe usithwele. Siyalabuka Thixo. Sakudumisa njalo njalo. Sisho sithi ufanelwe udumo. Wena wenzile umhlaba ngokuhlakanipha kwakho. Mungandanda mangondeli makothala bazethala babrakathala basa. Imana makuthala makothala baba. Sondela nawe, sondela nawe. Sondela nawe, sondela nawe, sondela nawe. Take yourself to another level in prayer. Edify yourself, build yourself. Moshala mahanama, mashala makanama. Ubukhulu bakho bungelinganiswe nalutho. Mangandana mangondeli mazana mashana makana makanana. Ala baba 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 hantala baba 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 baba. Rantala makontala bakasteri bakontala bakosa. Ibrakata pakatala bakoseta mana mana mana. Hallelujah. Ela mahasela mana mana mashana makabala mahadala mana. Ala mama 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 mama. Oshana mahana mashana makanana. Oshalima. Oshalima. Oshala bahasa. Sinashaya izandla sonke phezu kwamakhanda ethu. Thank you Lord Jesus. Thank you Holy Spirit. Thank you Lord Jesus. Singahlala phasi bazalwane, moyo ongcwele. Ncwadi kaJobe chapter 42 verse number 10. Ncwadi kaJobe chapter 42 verse number 10, 11, 12. Thank you Lord. Thank you Lord. Cela mayikhono ngasifundela bazalwane. Nangicishela bafethu right. Thank you. Siyafunda uJobe. Silale sonke bazalwane, silale sonke. Thank you Lord. Siyafunda abathandekayo uJobe chapter 10 ku verse number Job chapter 42, the last chapter. Job chapter 42 verse number 10, 11, 12. ku verse 10 kufundeka kanje egameni lika Jesu. Zihlobise ngobukhosi nangokuphakama, wembatha udumo nenkazimulo. Mama mfundisi ngisho kahle incwadi kaJobe elandelwa incwadi yamahubo verse number 10. Verse 10. Job. Yes. Ngiyaxoxa mfundisi. Kufundeka kanje. uJehova wambuyisa uJobe ekuhluphekeni. Oh madoda.
lapha khuleka abangane bakhe wanezela kukho konke uJobe yenakho ngokuphinda phindiwe kabili wase kufika kuye bonke abafowabo nabo bonke odadewabo nabo bonke abazana naye ngaphambilini badla endlini yakhe bamkhalela bamduduza ngakho konke kubi uJehova amehlisele khona yilona lawa wamnika uhlamvu lwemali necicile golide verse 12 yes ma kanjalo uJehova wabusisa ukugcina kaJobe nokuqala kwakhe waba nezimvu ezizinkulungwane ezishumnane namakamela ayizinkulungwane ezisithupha namabhaqa ayizinkulungwane ezinkabi nezimpongolo nezinsikazi ezizinkulungwane cela usikhulekele mama mfundisi wami siyabonga uNkulunkulu wethu ophezulu konke glory to Jesus ngwele bayede ungwele uyakhazimula khuluma uNkulunkulu wethu onamandla khuluma mdala neinsuku khuluma wena Nkosi ophezulu konke ibandla lakho lilalela egameni lika Jesu we thank you amen singavala sonke amaBhayibheli ethu noma beyiswa ekufeni kodwa ke oh mabeyiswa ke no Ngiyanibulisa lonke egameni lenkosi. Cela ke sithi sonke izandla ngiyanibikela egameni lenkosi. Anithathe ixesha ndibulise utata umfundisi uDlamini nonkosikazi wakhe lapha eduze kwakhe. Ngiyacela sime ngezinyawo sonke sibashayele ezinkulu izandla egameni lenkosi. Cabanga ukuthi ngikhulume isiZulu ngithe wonke umuntu akame ngezinyawo sibashayele izandla unless unama issues nabo you can sit but the rest ngicela simene ngezinyawo. Thank you. Ngiyakubulisa umuntu kaNkuluNkulu nonkosikazi wakho. Ngicela sibheke apha sonke bazalwane ngiyacela sibheke apha wenze sure njalo uma ungena enkonzweni ungahlali eduze kwamuntu osaqeda ukukholwa. Khona abazalwane abangakhonza abathanda ukudlala. So wenze sure uma ungena enkonzweni awuhlali eduze komzalwane osaqeda ukukholwa. Ungahlala eduze komzalwane onempakamo noma sokwenkonzweni. Ungayivumi leyo nto, ungayivumi leyo nto. Abantu abasinisiwe baphoswa isikhathi sikaNkuluNkulu ngoba bahlala eduze kwabantu abanengxoko. Nabantu abathanda ukudlala. Nabantu abangena enkonzweni begcwele amasonto abo nama doctrines ne religion yabo nokuzazi. So ke ugade njalo iphozi noma ashaza ngakuhlalisa cela umoya engcwele akusize. Wenze sure ukuthi umuntu ohlele eduze kwakhe uhlele eduze kumuntu right. Especially lezi insuku zokugcina. So ngicela ngilale kahle ningiyeze indlebe nonke ngibuyisele ku program elandelayo. Umuntu kaNkuluNkulu ngiyakubingelela ngijabulile ngijwayele ukumbona ngijwayele ukuhlangana nobaba uST lapha eDurban esivashela ngakhona eThekwini mina ngokuzalwa ngwaseMaritzburg ngokuzalwa emakhaya ngwale ndawo yaseBhulwa
Ngijwayele ukumbona ke njalo mhlawumbe sesihlangane mhlawumbe ka6 noma ka7 naye ubaba uST. Namhlanje ngithe mangihleli lapha ngibona kusondela umama ezohlala lapha eduze kwakhe, inhliziyo yami yajabula. Ngicela ngilungise le echo nebafowethu encane. Kuni echo ekhona. Cela o sound engineer mangilungise le echo encane. Thank you. Mangimbona manje umama esondele efike ehlala la eduze kukaTata, inhliziyo yami yathokoza, inhliziyo yami yabonga, inhliziyo yami yasalutha. Kwisizini esiphila kuyo after iCovid, uSathane ebandleni kaNkulunkulu ungene wagamanxa ehlukanisa ngisho imishado yayisekelwe uNkulunkulu. Cela ngibheke nonke bazalwane, please. Asikho isidingo futhi sokuqhubeka ukhuleke kube kushunyayelwa. Funa sikufunde lokuthi uthandaza eli uma sokushunyayela bese uyalalela. Hlezi ulibala ukukhala bese uphoswa into ebizokusustain. So ke Nkosikazi kaBaba uDlamini, nawe Baba uDlamini, siyanisalutha amasanifika nisenobabili. Kuyasikhothamisa ukunibona nisahleli kanje nobabili. Wena mama unkosikazi kaBaba uDlamini, njengalokho indoda yakho ine vision enkulu, uThixo azakukhumbule akustretche umqondo wakho ukuba wazi indoda yakho ukuthi lapha izizwe nezizwe. Engathi uNkulunkulu kulendo kuwe nkosikazi angakwenza uvuthwe, ugcobo lusondeza abasifazana abalungile abangalunganga, ugcobo lu attract abantu abanemali kanti bazokungcwaba. So ke uNkulunkulu engathi angenza umusa umkaDlamini angavumi ukugcotshelwa epulpit kodwa agcotshelwe ukuba inkosikazi. Sine crisis manje, bonke abantu abashathena befundisi bajaha umbhobho bayeka inkonzo enkulu yokububula bezoba abasizi not ama guest speaker not o prophetess. Isifani makwenza kuma njalo, kodwa umkamgcotshwa wengabizelwe ukuzovutha kanye nendoda. Inkosikazi kamfundisi kufanele ibe namadolo nenkophe ezophayo, ngoba uhambo lomuntu obizwe uNkulunkulu akuwona amangcamnce okuphuma etoilet uye bathroom. Ijeni yokubizwa akubona amasuit no kickboboza no 3-piece. Ziningi inhlupho zabo bonke abantu abathi babiziwe. Ungabona abafana abancane beshiya o matric beshiya izikole bethi sebeyomisa amatende nemvuselelo bethi babiziwe, engathi ungabaqoqa bonke ukuthi kube bebazi ngeke bafike ku60 years bephila. Bayofika bamagobongo abane bofika into ababeyithuniwe bengasayiqedanga. Ulingiwe make wanonkosikazi ongalazi ubizo. Nkosikazi kamfundisi futhi wazi ukuthi imali zakhe eziningi zizophelela emsebenzini kaNkulunkulu. uNkulunkulu akustretch inhliziyo yakho kanye nabantwana bakho. Ube nginamandla bengizothi wonke amabandla engathi angabaphatha kahle amakhosikazi kabafundisi, ngoba yikho indoda egcotshiwe mayinomfazi ongenaNkulunkulu. Mayekhona amadoda wonke mhlambe la endlini abizwe uNkulunkulu, ngicela ukusho lesi statement bese ngene ezwini engilifundile. Ngicela nibheke mina bazalwane bami, please, angizwani ukushumela khona abantu abaphithizelayo. Ningisize nje. Ngicela ukusho lesi statement kubo bonke abantu ababizwe uNkulunkulu. Ungawulimaza umndeni wakho ngenxa yesonto. Ungamhlukumeza umngakho nezingane zakho uthanda abazalwane umngakho umenza inja. Ungaphiki nobuxoki basenkonzweni emasontweni bethatha isikhathi sakho abazalwane bese ukhohlwa umngakho nezingane zakho, ngoba amakholo amaxoki mhla uhambo lukhuphuka yabaleka kodwa umngakho nezingane zakho ababaleki. Ungamphusha umngakho umphushele kwi-divorce, umphushele entweni zasemhlabeni uloke uthe ugcotshiwa. Wonke umuntu obizwe uNkulunkulu akangabi nesihluku kumngakhe bese ba umoyimoya emasontweni. Wonke umuntu oyindoda obizwe uNkulunkulu akamusuku wahaga amantombazana azawebeka esifubeni kodwa umngakhe engalazi uthando lokuhagwa indoda yakhe. Mabekhona abagcotshwa abanengane, ingane zabafundi zazingabi bitter zizonda ubaba owupopaye epulpit osho eninto kodwa endlini angabi njalo. Noma ngangavuma ameni introduction yami le. I think futhi ayibadinga abantu umoya engcwele ukuthi angiqale kanjena nje. In fact ngikhulumisa kuba umuntu omdala, ngijabula ukunibona nobabili nize nahlukaniswa ukufa, not cheating, not ukubanjwa kwefoni yakho Dlamini.
nothi ukuthi usenesise esikhulu kade enefiga izifaca zisekho. Zonke lezo zinto azikho biblical. Lithi izwi lenkosi nize nahlukaniswe ukufa, not ukubamba indoda yakhe ichithile, not ukubamba umkakhe echithile, not ukumbona eseshintshe emzimbeni. Nithandane ninenibiziwe, ngoba bonke abantu ababiziwe baphila impilo kaAdam noEva. Lithi iBhayibheli lami uNkulunkulu wabe kuAdam noEva khona into engisurpriseayo ukuthi uyengaxoshwa ngani lo baba wakhuluma okuthiwa uSathane inyoka. Noma ebadalile ekhuluma njalo ntambama kodwa inyoka yayikhona. Kubantu bonke abashadileyo funa nazi emshadweni wenu naba ku relationship naba sazoshada nase bedivorcile yomshado funa nazi ukuthi uSathane useduze uyawufuna ukuqhoboza umshado. Nkosikazi ube strong. Baba Dlamini ube strong. Makukhona into ezingahambi kahle njengoba nevision engaka ngikhuluma njenganomuntu kaNkulunkulu. Makukhona izinto ezisindayo nezihambayo nithola amadoda amadala nomama abadala kumbi ukubona abantu abano 35 sebedivorcile. Ngicela nivusa amakhanda ngiyasho statement sami. Kumbi ukubona abantu abano 40 years sebezeka kwesithathu. Engathi ukuzeka kwesibili kuyifashion. Engathi ukukhipha umkakho nezingane kuyifashion. No ways. Wonke umuntu ophila emhlabeni akawulwele umshado wakhe aze afe. Kungcono ukufelwa umfazi umgqibe noma indoda uyigqibe kunokuba nibona nemigaqweni nonke nisaphila kodwa ningasahleli ndawonye. Kubhlungu ukuhlangana nomuntu obe umkakho for 20 years ehamba ne boyfriend entsha, ehamba nezingane zakho, wena uhamba ne girlfriend entsha, zisuka ingane zakho zigcume zifike zizokuhaga zishiyuma wazo sezihamba no uncle. Kubhlungu kuba umuntu wesifazane ubona indoda yakho seyihamba nomunye umuntu kuyiyona yakuphushela kwi divorce. Ngoba abantu abesilisa abaningi ba cruel, bahlukumeza izingane zabantu la emshadweni, bazikinye bazishaye benze yonke lento wrong bese beba hopopaya abahle pulpit. Noma ningavala indlebe nizothola intshumayelo yami nonke namasingili nineni engagile nani enisemshadweni nani esenidivusile. Ngicela ukunipha nje lamazwi amabili amathathu. Umuphathe kahle upartner wakho ngoba kungcono ukumngcwaba kunokumbona ephila. Number 2, abantu maka badivorce noma kade besonta baphenduka oSathane bayazondana. Yilona lowo uthi angithokozi mangizothi usethola imoto. Divorce uSathane ukuthi angikhuze nalendlini ngegama lika Jesu. Idivorce ikhesi ngithi umoya ngicela ngikhuze kule introduction yami. Nala endlini ngiyawukhuza umoya wokusayina amaphepha. Ngiyawukhuza umoya wamadoda angafuni ukulalela amakhosikazi awo methi baba ake sixoxe. Amadoda ene-anger, amadoda abhitha, amadoda wezwa, amadoda ayisizathu sokuchitha kwemshado. Amantombazana laba abashade nabo babancenge bathi baby can we talk. Anamandla amadoda ukulalela intombi mazikhona emaceleni nabazalwane kodwa engamlaleli umuntu ashade naye. Mawenzeka nihlukana ungalidicileli igama lo partner wakho. Noma une-enge engakanani ungalingi ulidicileli igama la partner wakho. Ngoba wake wakunikeza iringi kugcwele wahlonishwa ngendandatho kugcwele abantu wathi lo useyindoda nomfazi kwaunkosikazi wakho. Sengisalwe u1 minute statement sami ningilalele kahle. Ngazi ngena kanjani kulento. Ungamdestroy uex wakho. Ungamdestroy lokhu zana. 2, nina nonke nishada nabantu abadivozile anizili uzovala isikhala sabantu abadala. Nina nonke nishada nabantu abadivozile awuzili uzoziphuva ngcono ukuthi wena ungcono kunalo wahamba. Noma ungathi ungcono ngeke umedlule lo wahamba kuminyaka yakhe ayihlale u14 noma u13. Uyoqala nini olwakho uhambo usafixa izinto awungekho zihlukana. In fact mawadivorce kane maningi amathuba ukuthi udivorce kabili mawukhompyutha nalo wahamba.
asitheni asitheni nina in my relationship continue strong, communicatani, xoxani, xolelani, thandanani. Nginenseka kodwa kakhulu kwi crisis yethu esibizwe uThixo saze sabahle epulpit kodwa imndeni yethu ifile. Angazi lamazwi umpostoli uNdaba ngizawasho kanjani. Bonke abantu abagcotshwe kakhulu akwenzeki mabeqala ibandla lithi selu100 noma selu400 liphele lonke lelo qala kukancane usuku nenhlanhla malahambela zashaya 20 years lingazange lidlibhiki. Uma unqala ibandla uvuthwe ngempela kufika isikhathi la libhidli yakho mhlambe after 5 years kube ngathi liyaphela. Uyazi liqedwa yini? Ngimtshela liqedwa libandla lokuqala usuku liplant lema umfundisi. Unless the ulplant mhlambe ngemithi noma ngani ma ulplant eGanuary kufika isikhathi la liqina khona likhula. Into elibulalayo number 1 nansi lilimala lonke liphele. Libulawa intoni na? Akathokoza uNkulunkulu ukubona indoda igcwele ama members ala ko 1000 kodwa umkawo nezingane befa. Into edliphisa wonke lamabandla sawaplanta asinikeza istress neanger nenzonda ubuzonda abantu abahamba nabantu asebebuyile kube nenyakanyaka saqala amabandla salahla ingane zabantu kanti stage sehoneymoon ngoba likhi ibandla lingahama umndeni uhliphika. Abantu ababizwe baphambanisa inkomishi bathanda amakholo abalahla imndeni. Ngeke umuntu ofuna hlule umngakho. Ngeke umuntu ofuna hlule izingane zakho. Umuntu omile la emngakho akawuvuma uamene uvuma phakathi enhlizweni. Kunenhlungu yokuma kwendoda egcotshiwe kodwa ekhaya isilwane. Angazi ngithini uma ekhona umgcotsho njalo endlini noma ngoba vele ihamba yak live uMongwele kule season enguyo ngizokhipha incwadi end of March izobe igcwele wonke ama bookshop ngithinta concerning indaba yama divorce iyongihlola in passing izabe igcwele yonke iSouth Africa lapha. Nginenseka ngababiziwe nomama ababiziwe bakaNkulunkulu iliphi ibandle lolunga thina zinhloko singazange silenze iqiniso. Umngakho akakwazi ukuthi umzalwane. Laze lasibulala ipulpit ngoba noma sowuncengo umngakho uqhubeka ufuna ukugcotshwa nasendlini. Lamantombazana asemabandleni masiwathuma side waphatha uhlela ave gijima. Maside wenza izimemezelo ave gijima amakhosikazi ethu wona athatha kancane uthi uyamncenga umngakho akafuni lutho uyisidenga uthatha kancane noma benejubane kodwa bamdlula umngamo ngoba umngama niyazi assignment yakhe ayihlalele kwami endlini mangihamba nemoto yami yokugcina ngiqala ibandla noma selivuthiwe ngideliver abantu ngize ngoba shiye ezitobhini bahambe bolala mina ngolala ngo1 angilindi umngamo. Aniyazi inhlungu yokuba uma umfundisi sina uthi unendoda kodwa indoda engabe yakho. Aniyazi inhlungu yabantu nina kungathi batshenele ukuthi ishumi bonke abangazikhiphi. Aniyazi inhlungu nina yokuba umfundisi amakholo amangabe 100 engathi atshela izishumi angazikhiphi. Umngakho athatha imali encane ayiholayo ayokhokhela imoto yona le moto futhi ayithatha ngepayslip yakhe. Abafazi bayifundisa kufanele ngabe bathola ama psychologist bahlalwe phansi basizwe lezi ingane zike zithatha imoto zithatha imizi ngama payslip kodwa mhla zidivorce zizondwe izwe lonke zizondwe namakholo kanti izona ebezifa ubusuku nemini zingayenjoy imali yazo eziholayo. Kufi speaker kusho sound system umngaka athatha imali yengane zakhe. West part kunabantu abethu la abahlala ezindlini zethu namakhosikazi zethu amakholo angafundisekile avela zogcwala igceka khipha ingane zethu embhedeni zolala phansi wona amakholo abhiza ahlela athi azothandaza ungaze wathandaza ngayo nemzini yawo. Ingane zethu asina space baphithizela emzini yethu amakholo wazi azofunani
mabefika futhi baphuca ingane zethu ama-remote, mabefika futhi hayi ngiyangazi mina ngizwa yini, mayefika lamakholwa aphuca ama-remote ingane zethu, kube iwona aqhethe kosofa, kube iwona sazi lo muzi. Moya oyingcwele sikhumbule Nkosi Jesu, bese ingane zethu zimzonda uNkulunkulu kaMa noBaba, ngoba uNkulunkulu kaMa unesihluku, uthanda amakholwa kunathi. Ubaba umfundisi avegijima kuthiwa kushonelwe umambane okhipha ishumi, kodwa ingane yakhe mayifona noma umkakhe efona ethi dad ngicrisis isondo liphantshile, amadoda abafundisi athi lilungise noma umisa abantu awagijimi, kodwa makwamantombazana semasontweni noma kuabathize basesontweni adumisa imoto noma unopetrol ongekho bahambe bolungisa leyo mmeko. Yenzeni imndeni yethu kuba uNkulunkulu kule season ka2026 uzoshifta ibandla. Moya oyingcwele. Hayi ningahamba abantu bangikhuluma nje abantu kunabagcotshwa engibasaluthayo engibabone kwipost abazangena naba ama senior pastors zami lapha azohamba ngedimension yawo. Ngicela ngivumele mina umuntu wasezulwini, ngicela ngivumele mina umuntu osuka eMgungundlovu, ngicela ngivumele mina umuntu olende ngeBhanoyi, ngingamoshi imali kaBaba uST bese ngizodlala. Ayikho ebuhlungu njengokungumema umuntu ipali likhona, ibhola libeke la ageje ipenalty, ayikhiphe phezulu kwamapali abese kucharger u20,000 imali yengane zakho. Ngicela ukwenza ijustice namhlanje, nonke nibizwe uNkulunkulu, ayilungi imizi yethu, ingane zethu azisazi isifuba sethu, amakhosikazi ethu makuDisemba kulona iqala ukuyivala indlu yesonto for 2 weeks, uhambe uyophumula bayokumasaja ngoba ludu uhambe uhola abantu, uhola abeSuthu, uhola amaZulu, uhola amaXhosa, uhola amaPedi, uhola zonke lezi inhlanga, uhola abantu abaphethe makubo, uhola abantu abadivorce, uhola abantu abakhipha izisu, uhola abantu abanesuicide, uhola amadoda amaginsa, uhola abafana abakufuna ufile bebanga nawe isonto, uhola amadikona aseduze kwakho ade umfundisi uyofanini uyokwenza iskandali. Ayikho into enzima nje ukubizwa uNkulunkulu, sithwele ukuba abantu bayazi ngabe bayasithwala. Yiko siphodlela kubafazi bethu bengenaqala nje, yiko singenalo uthando kubafazi bethu ngoba sithatha ibhitha yeministry sizoyifaka kumakhosikazi ethu. Amakhosikazi ethu awayazi nje ukuba nendoda eromantic ejabulayo, have benamandla abantu abagcotshwa entombini ukuzithengela amafoni abizayo kodwa umama ephethe ubhobhobho. Intombazana ikhuluma kube kanye bajampa abantu, kodwa umama izwe ningizwe kahle, ngikhuluma in fact nawo bonke abantu abalendlini, kodwa ngathi ngikhuluma nabagcotshwa. Nani madoda la endlini, nani izinsizwa, msana ujampa madoda makufona abantu abaseceleni kodwa abakhosikazi nehlele enhlungwini. Nani makhosikazi akanusiza uNkulunkulu anifundise ukuthi yini ukuba inkosikazi, special amakhosikazi asindisiwe wafundisekanga. Ashaka ukuthandaza kakhulu nokukhala kakhulu kodwa isikole asikho. Omama bathi banolwesine kube ukuba bathi bene whole night prayer, omama banamhlanje kanti whole night talk akuthandazwa, kuyahletshwa, kuyakhulunwa. Lamakhosikazi amadala ayofundisana emadodakazini wone nje. Baphuma mfowethu bayothandaza kodwa baxoxe kuze kuyophunywa. Uthi umbuzo wami webo mama akazimizi yeni iphethe kanjani? Wothi ngikhulume ngama ngithi ukhuphuka kancane. Uthi umoya ingcwele kukhona into enkulu efuna ukwenziwa uNkulunkulu. Mashonelane. Webafowethu makhona umuntu onenzonda akayeke manje. Makhona umuntu ohambe shintsha amasonto akayeke manje. Makukhona umuntu onenzondo ngabafundisi noma befundisa kadedele manje. Makhona umuntu owalimala phebandleni akaphole namhlanje.
makhona umuntu obuthakathaka akapholi namhlanje lapha ezulwini kukhishwa ithimba elikhishwa uNkulunkulu umoya engcwele uyalasharisha ngeCovid ibandla libe inhlekisa ngeCovid abangcwele baphelwe imisebenzi ngeCovid abazalwane badivozile ngeCovid abazalwane balimbane bazibohlala ezindlini umoya engcwele bekhuluma nami ngixoxela ethi uzokwenza irestoration umonda shandayi uthe uNkulunkulu njengoba kwama-fasting kuJanuary uthe uNkulunkulu njengoba kuyi-fasting yamaJanuary sibheke uFebruary uthi uNkulunkulu kuyothi kushaya uNovember noma uDisemba mntakadlamini mfowethu sibheke u-2027 uNkulunkulu ushift into zonakala uzibuyisela kwi-order akade bedumisa basavuka akade benikela basavuka hayi mashanda nawo nikhona abantu baseSoweto sanibonane Soweto awungani ngivumele noma ngisuke KZN ngingangibadlululi uNkulunkulu uzosigcoba phinda sigcobe uNkulunkulu uzosibusisa phinda sibusise mayeka kwabakade bethi ibandla liphelile kodwa uNkulunkulu uyarayizisa ibandla lakhe Cela ngiphe amanzi abafundisi lawe. Noma senze kanje. Oza la mfowethu, oza ngimini. Ngicela uye kubantu abawu6 uthathe into encane nje abayiphethe noma yini uyifake la ubakhumbule mase kufanele uye kubona futhi uje iyande close abantu abawu6 uthathe into uyifake la mase ngithi buyisele wenze kanjani thank you bazalwa kungabi imali noma yini kungabi imali noma yini noma iphepha noma amanzi kube u6 baba mfundisi wami hey no debate please hamba lapha fast thatha noma yini ukhumbule mase fanele ubuyise nimkhumbuze abazalwane ngicela ume le pulpit baba ngicela sibheke abasonga bazalwane sengizokwehla ngicela sibheke sonke ngicela ungajahi baba wami ubeke lo basket la bese uthathe ngendlela ubuyisela izinto banikazi bazo ngicela ngibheke nonke thatha nga1 buye ngicela sibheke abasonke bafuni ngicela sibheke ngapha Take your time. Walk into it. Le ndoda ebhizi eduze kwami. Umntungwa. Akuyena umntungwa manje. Umoya oyingcwele. Uhambe buyisela zonke into zethu ezazitshontshwe isikhonyana akaphambanisi anike ayi mashana makhanana akaphambanisi umoya ongcwele kodwa uNkulunkulu ubuyisela izinto kwi-order nantoni
ingane yakho eyayilahlekile iyabuya. Awe ma, awukone sothini bafowethu. Kone sothini mazane bami. Hezekiah profeta kulamathambo ukuba ngaphila yini na. Wathi uHezekiah wena Nkosi owaziyo. Lawa mathambo kwakwamasosha empi. Aye kade ephume yolwa. Afika fela esigodini. Kwasala ama-widows abafelokazi. Bahamba laba abafelokazi bangena egumbini. Bafike bathandaza bathi Nkosi buyisa amadoda ethu ephila. uNkulunkulu wasuka ngezwi lakhe wahlikela phezu kweHezekiah. uHezekiah walikholwa izwi lithi wamemeza amathambo khona lalikolwandle, khona laselidliwe yinja, khona laselihambe nomfula, khona laseligqibekile lingaphasi kwamatshe. Kodwa mhla kuprofeta uHezekiah ethi mathambo hlanganani, amathambo asuke egijima ezwizwi lesiprofeta. Iphumile inkosi emazulwini, umoya ongcwele uyaprofeta ebandleni. Zonke into ebezilahlekile ziyahlangana, zonke into ebezimesaphu ziyahlangana, zonke into ebezine-distraction ziyaqoqwa. Oh, kodwa ngimemeze ngithi kwangilungela ukuba ngihlushwe ukuze ngifunde izimiso zakhe. Ukuqala kukaJobe akufananga nokugcina kwakhe. Ave kubuhlungu ukulahlekelwa izinto zakho ubukhonza. Ave kubuhlungu ukubusiswa kwabantu abafika emva kwakhe enkonzweni. Ave kubuhlungu kulingo wakho umshado kodwa kuwena onikela kakhulu. Ithi verse uJobe wayelungile esaba uNkulunkulu kodwa uNkulunkulu wavakashela umuzi wendoda elungile. Wawushiya umahlaphahlapha. Lithi iBhayibheli lami kodwa uJobe wenze nje. Wakhulekela abafowabo, wakhulekela abangani babo. Uthi umbhali ayekla okwakumlahlekelile kwaphinda phindwa. Ngizwe inyembezi la endlini engathi kuhlangene abantu abalahlekelwe izinto. La endlini kuhlangene abantu abaphuza inyembezi namafinyila. La endlini khona abantu abalala imicamelo ibe manzi. La endlini khona abantu asebekazama ngisho isuicide bedla amaphilisi bethi bazibulala. La endlini kunabantu abawu10 abanombuzo bathi kanti uNkulunkulu uphi na? Imani nginitshele akayidedeli imesi solution engenayo. Awu manda shandayi akabudedela ubumnyama ukukhanya engenako, akavuma uhambe ehlala indlela engenayo. Kodwa nikhona wasithelwa masesawuthe nase naphasi manje nginishumayeze mina ngisuke kule pulpit ngiyaphinda ngiyamemeza mina. uNkulunkulu akawenza umonakalo engazi uzokhokha kanjani. Ngiyamemeza namhlanje makanikhokhele lonke bafowethu emashandanda, akhokhele bonke abahlala emabandleni abane behamba, akhokhele bonke abame nenceku nomama mfundisi bama, akhokhele bonke okuthe abane bejike endleleni sebekhonza amanye amakhosi kodwa bona baloke bemile njengoJoshua abathi makube emehlweni enu ukumkhonza uJehova. Khethani namuhla ukuthi ubani eniyakumkhonza. Kuyamemeza namhlanje asinalo thina elinithemba, sasiyena yedwa wahlala incwadi yeqala lethu. Awathi ngimemeze kholi asayumkhonzo omunye siyokhonza lo wangena 3 days emathuneni bemcindezele ngetshe wamemeza wathi wenzani wetshe phezu kwami. Mina ngiyitshe lekhumbe lancetshwa bakhe kodwa selaba inhloko lathi liyakholoza itshe wathi mina ngikukufa nokuvuka okholwa yimi noma afiyophila. Kodwa ngimemeze kholi yithi makabonke uJesu Kristu owasiridima ngegazi lakhe. Asawumshumayela omunye siyoshumayela uJesu. Webantu abasindisiwe senalala kangaka
Nihlule ukuvuka ekseni siyabonga baba. Abantu abasinzwe abane generation yethu bayadlala. Abantwana baNkulunkulu labathiwa bakholwa bayadlala enkonzweni. Abancane ukucula u30 minutes bathandaza u10 minutes. Abancane ukudlala ithomoyi kophela u2 hours. Mase kuthandaza bonke abahlafuna ushepisi. Ithomoyi ayisizi umuntu isiza ama feelings emizwa yethu. Kodwa umthandazo uyasustain kwijeni. Umanale mashandayi. Hey mashana. Ayisona isona ithomoyi ngangizwa kabi. Ngizama ukuveza nase na dansa kangako di altar lomthandazo lingenalo. Nokwenzani mhlanje shada. Nokwenzani mhlanje bheka nezimo ngathi altar lokuthandaza li week. Hey. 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 Wabazali bami. Wagcina nini uvuka ngo12 lapha kinje? Uthi uba nonjengawo. Kunina niqashile mjondolo noma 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 useflatini noma nguphi ke uzungeza umjondolo noma uzungeza istande uthi uba nofana nawe. Baphume bonke onqashe nabathi usiyohlanya ina uthi ngizwa ukuthi akithi lumfanele udumo. Wabazane bamseni mkhohliwe yini ome nathi singcwaba ihlobo ze neCovid. Wasidlulisa kweCovid. Kwafika iziphepho wasidlulisa. Kwafika ama tough times wasidlulisa. Kwafika abantu bezosidubula wasidlulisa. Kwafika abantu besiqala izanganqalekisa. Ngiyamemeza namhlanje. Wagcina nini nje ukwehle embhedeni ke uguqe ngamadolo uthi baba siyabonga. Nina nishadile wagcina nini ukukhipha umngakhe embhedeni ke niye phasi ngamagawuni eduze kombhede. Nithi inkosi kwalomshado sawuphiwa wena. Omoya ngcwele. Awunyangizwa nibafowethu na. Hawe ma angafike enganeni zethu. Zaze zakhonza kabuhlungu ingane zethu sesaba dry kanje. Ingane zethu sonke kabi sesaba nje. Ingane zethu zenze njani? Sizithengela amafoni abizayo. Sizithengela imoto ezibizayo, sizifundise ezikoleni ezibizayo, sizigqokisa amanteki noma nezikipa ezibizayo, ziluka ingane ezinhle, senza konke okuhle ngoba siyabathanda abantwana bethu ukuze bangahlupheki njenganathi. Sibenze amaqanda kuhle 100/100 kodwa khona iphutha esilenzile. Sangazitshela ingane zethu ukuthi konke lokho esinako kwavela kubani. Awu kodwa malo Nkosi yami awunaze nanjene sowethu wenkosi yami. Awe ma ngicela ukuphinda ingane zethu ngisho ku TV yazo ekamereni lazo zine TV zinamafoni adlula wethu zigqoka kahle zifunde ezikoleni ezibizayo maziqhamuka ziyasho zithi hey thina ekhaya siyabusa imani nginixelele nake nazitshela ukuthi lokho esezikubambile kwakungekho. Nasitshela ingane zenu ukuthi nake nadla amanzi nophuthu nibheke kuye. Nasitshela ingane zenu nake nazodla ngo1005 ziwu3 endlini. Nasitshela ingane zenu nake zake zaphiliswa impesheni yogogo wethandazi. Imani nginitshele bafowethu ukuze nibone ukuthi ingane zethu ngempela sifuna masifa umlando wethu okukhola uphele. Nayo into esiyenzayo ingane zethu sonke azisonti. Ngesonto ingane zabantwana baNkulunkulu ziyingidi. Zibuka iTV yakwakho, zidla ukudla kwakwakho, zilale kusofa ngo9 uzubuye ngo12 enkonzweni, zizihlalela hayi ukuthi ziyatadisha, sezijika umuzi wakho kwawazo. Naze nazitotosa ingane ngathi umhlaba uyabhupha. Kwathi ngimemeze esowethu engathi makugeza indoda, kugeza umama. Nengane zethu akezigeze ziye khona. Awusanibonani bafowethu? Awudikhona nesontweni nobafowethu? Ngithi mina uNkulunkulu akenza umusa nengane zethu zimazi ukuthi khona uNkulunkulu kaBaba noma khona uNkulunkulu kaGogo. Mani ngazifundisa ukwesaba uNkulunkulu nokwehlikelwa isehlo mhlanje ngula. Uma abantu abakho ungavumi bakholwe njengawe no abasaba uNkulunkulu njengoma wabo
uyokwehlikelwa isihlo mhla udiscover ukuthi unoshukela wehle emzimbeni uthi umndeni wakini walahlwa idlozi mhla usindiswa uvela ushone ungakafi ingane zakho zihambe zohlangana nomndeni okade wawushiya mhla uzinikele enkosini wawushiya umndeni wakini zihlangane nawo zikusenyangeni ifika ukugabe ibuye ithamba ohlaba imbuzi sofa sifaka iziphandla nezingcabo nento ngoba abantu abethu uNkulunkulu senze bangamazi ngiyamemeza namhlanje uJehova akakhumbula izingane zethu ukuze noma sehliswa ngamabhokisi singaphinde sibuyiswe kuthiwa sogada imizi asiyazi thina imizi siyahamba siyezulwini abantwana bethu mabazi khona uthi qopha ngisikwe emafini abantu bethu mabazi ukuthi khona owezongekho kube khona abantu bethu mabazi sake saphila ngaye samathemba mina indlela engalingwa ngayo obizweni lami nibuze bonke abantu baseMaritzburg mina ngalingwa ngacishe ngafa akekho umfundisi okwi-age yami engimfisela izinto engadlula kuzo nokuthiwa ngibaphiwa ngibathandisisi kahle naba ngibafisela ijene engadlula kuyona ohambeni lwami yiko mangikhuluma mina ngikhulumi njengane guest speaker ngikhuluma inhliziyo yami from God njoba ngikhuluma ngithula yonke ngithula namhlanje na ngizonipha into engiyiyo manje nginiphindele into enza ngangafa number 1 ngaqinisa ialtare lokuthandaza noma ngilingwa madoda thina mina manibuze PMP mina ngake kwake waxetshulwa uphathi wesonto kwavulwa iwindi ngino firstborn wami othethehila kwagcwala amagobolongo ezibhamu bethi bangibulala sibangisonto ngangafa mina mntaka lokhuzana ayi mangingabala kungaze kuse inhlupho ezangehlelo obizweni into engimisa bengengaka bese ngukhushkushwa nami ngigcwele ngakhuphuka intaba ngingavumi ngayogibela emahlahleni ngingavumi mangithi ngiyamemeza kube ngathi ukude mangithi ngizile ukudla vele enze kube wesu uhambo lwami ngithi nginqoba lempa vele lethe ngaphezulu kwale nginqobile nansi into eyangisiza angisukange emasangweni ukumkhonza ngamkhonza noma engasakhombisa ukuthi uNkulunkulu ngamkhonzela ukuthi noma engasasibekanga isinko etafuleni kodwa akekho ofana naye leli bandla mpostoli uNdaba njengoba linganga nje mina bengihola imega church esuka la iza la si close to 200 kuya ku 300 kukhona umama mhla ngidivorce ibandla lami laphela sakhonza siwu9 for iminyaka ewu6 ngakhonzisa abantu abawu9 non stop ngibakhonzisa consistence ngabakhonzisa abantu bengishiya ngabakhonzisa abantu bekhuluma ngami ngagcina ukumenywa 5 years back ngimenywa abantu abagcotshwe emapulpit abo ukudivorce abangenza ngayi victim ngaqhubeka ngalamba babeka isiphambano abantu phezulu kwesiphambano ngalamba endlini bavala wonke amapulpit uJehova wavula ipulpit lasezulwini saxoxa kakhulu naye wenza kahle avala amapulpit ukuze ngihlale naye njengoba ningibona ngimela ngabe kade ngangcwatshe ngabe ningazi ngiyamemeza kuleli pulpit mina ngithi ebuhlungini bonke bobizo ngimiswe iprayer awuyeke umthandazo sithandaza noma sopha sithandaza noma silimele sithandaza noma bethi abantu angasasizwa sithandaza noma sekumnyama hayi ukisizeni bafana ngisizeni sithandaza azaphele khona umntwana wami la othunwe ubaba ulo othunwe baba uDlamini kade ngidriver nomntana wami lokhuzana uMakhosi suka le airport umntana wami la udlala ihaming yetende ngisifala isigqoko lapha nemateka ami nesikhindi
ngase ngiqethula ikhanda kanje yafika leyo nto umntana bedlala enganakile ubhizi umntana mina uzidlalela umusic yafika leyo nto yasezulwini into engavimbeki ngazizwe inyembe zigeleza zehla la kumina ngathi ngiyasula sangasuleka kwakhuluma into kuleya moto ebengihamba ngayo yathi Nxumalo into eyokwenza uphila isikhathi eside noma usunodumo kodwa nikhona kodwa bafowethu noma senginodumo ngingamlahla uNkulunkulu wokuthandaza ngisizwe ialtare lami lokuthandaza ngasizwa ukuhamba inkonzo consistency ngasizwa ukuthanda izwi ngalifunda ngase ngofunda nezwi elikumalaki elithi uNkulunkulu uyayizonda idivorce mangifunda nalo ngilibuka luhunyushwa yatolikwa kumina kwathi uzonda idivorce kodwa ama divorce yakawazondi Otani ngiliphindele uzonda isono kodwa izona kazondi naba divorce uyabagoba phinda bagobe ashandanda akana agenda phela uNkulunkulu akafani nabantu uNkulunkulu uNkulunkulu goba uzonda idivorce hayi abantu abadivozile khona line omva lo verse futhi othi siyaluya nomsindo uNkulunkulu uyasizonda abantu baja ukufunda le verse ethi uyayizonda idivorce bayeke lo line wesibili ukuthi siyaluya unesiphithi uyasizonda uhlala kanjani emshadweni ukinwa indoda sengishilo sajaga ukuthi uyadivorce sangayi kolandela ukuthi uhambe kanjani ohambeni lwakhe people of prayer sengisalo imizuzu emihlanu esayiclose thina sibafunzanga abantu abasezwini ngokuthandaza kuthi uMoses yena owayigcwele ama fasting emthandazo kuthiwa wabeka inyoka yethusi wonke umuntu oyoyibuka elunywe inyoka uyosinda kuthiwa zabaluma uIsrayeli uMoses wahamba phezulu kwenyoka wangayibheka inyoka yethusi ngoba wenuka umthandazo xa simbheka ukuthi uMoses washona kanjani uMoses wafa ukufa kwafika kaningi uzombulala wakutshela wathi hamba wena kufa ungenzela ukuthi hamba kwaphinde kwafika ukufa kuMoses wathi hamba uMoses wafa kanje kwaze kwasuka uNkulunkulu ezulwini wafika wamqhoboza wambulala bebo babili wathatha ipiki lakhe lasezulwini uNkulunkulu wahamba wagqiba uNkulunkulu uMoses bebo babili waqhisha uNkulunkulu wathi uthulo othulini wahamba waphatha itshe uNkulunkulu walibeka phezulu kwekhanda laMoses uNkulunkulu kwawuyena okukhulumela abangani kwawuyena okukhulumela omalumekazi no-anti kwawuyena omphathisa amayikhonto enjalo kwawuyena ofunda izwi egqiba uMoses wayesethi rest in peace wamshiya kwafika ukufa kanti kuze umuntu othandazayo akafi isikhathi singakashayi umuntu othandazayo uyazizwa insuku zokufa bese vuka ekseni athi ngiyavala ngegama lika Jesu athi ngiyakhuza ngegama lika Jesu athi ngikhuza umoya wokufa ngegama lika Jesu musana ukubulawa izifo ezingenangqondo musana uvuma ukuya emathuneni ngesikhathi singakashayi umuntu othandazayo lithi iBhayibheli lami ezayiclose uJoshua wake wathelwa nezitha zakhe umuntu njengabantu bonke lithi watshela uNkulunkulu wathi Nkosi ngicela leli langa lime linganyakazi ngize ngiqede ngezitha zami lithi iBhayibheli lami imzuzu izikhathi zasekela uJehova emaphakadeni kodwa mhla kuthandaza uMoses wamisa ilanga umuntu othandazayo unamandla okukhomanda izinto nezazisho uNkulunkulu zime zithi inse umuntu othandazayo awunikhona yini kodwa obafowethu ngani ngibheke sithandazeni sibheka abasithandazeni lithi iBhayibheli lami bafowethu uPaul waphuma eyotheza lithi walunywa inyoka umimluma lenyoka uPaul wabuya nayo wayeseza la kuba sokhona umlilo kanti emlilweni khona abantu abacwaninge ngenyoka mabebuka inyoka ayiphethe bamemeza bathi akekho umuntu owakwalunywa ile nyoka waphila kuthi uPaul wayithinthela emlilweni yasha
kwathi leso sandla kade silunwe inyoka kwayisona hamba ngaso ayobeka ngaso abantu izandla. Yini uPaul ingazange imbulala inyoka? uPaul igazi lakhe, iDNA yakhe yayingesiyona yakazuma, engesiyona yakamkhize, kodwa uPaul mebhala uthi Christ Jesus, uthi akusaphili mina, sekuphila uKristu. Uma umuntu ekuKristu uyisidala esisha, oqala kudlulile, bheka sekuvela okusha. Angisamshumayela omunye, sengoshumayela uKristu yedwa. Inyoka yenza iphutha yaluma umuntu yaluma umuntu onoKristu ngaphakathi, kwafa yona inyoka kunokuba kufa uPolose. Sengiyavala sithandazeni, kunendoda ehambe noJesu kubafundi bonke othiwa uJohane. Kuthiwa yona yayinje, amadolo ayo kuthiwa ayeqine kungathi inselo yehashi. Amadolo akhe indlela ayeqine ngayo kuthiwa kwangathi inselo yalento ihashi noma ibhokwe enyathela ngaye. Amadolo akhe ayenjalo. Wayenjani uJohane kubafundi baka Jesu bonke? Wayenze nje, wayebashiya bonke abafundi behleli, engathandaze emile, wengathandaze woka. Thiwa imthandazo yonke e90% ayenza wayehamba kanje, eguqe ngamadolo. Thiwa weguqo 2 hours or 3 hours, azajika amadolo akhe aqina ayinselo. Kuthiwa methandaza wayewoka egaqa amadolo akhe aze aqina athi ngqi. Mhla kubulawa abapostoli bonke abapostoli mabebulawa, kuthi uPeter yena wamemeza sebemhenge kanje, wathi jikisani ikhanda lami nilibhekise phasi inyawo ziye phezulu, ngeke ngikwazi ukubethela njengenkosi yami. Kuthiwa sebefe bonke abapostoli, bagcina ngoJohane othandazayo. Kuthiwa bamthatha, bathatha idrama elibilayo, balivala bamjijela phakathi, la rola nayo idrum, baze bolanda phasi linamafutha. Wapatshaka amehlo, aphuma amehlo akhe wangabe sabona. Mabethi bamkhipha amafutha abilayo ambulalanga. Wathi mephuma emabokoboke enjalo bamthatha bayomvalela eroomini, bethi bafuna afike abhlungu. Kuthiwa wahlala lapha engenawo amehlo, ila abhala khona noma engasaboni. Wathi ngabona abakhulu nabancane, athi ngangika umoya, ababona abakhulu nabancane bemile phambi kwesihlalo sobukhosi. Zavulwa incwadi zaphiza phinde zavulwa, noma amehlo angasaboni kodwa khona amehlo kamoya. Umuntu othandazayo noma ungamfaka ezimeni akafi. Umuntu othandazayo noma ungamvala ngapha uvuka ngapha. Umuntu othandazayo noma ungampressa ngapha uvuka ngapha. Umuntu othandazayo ufana spring. Ispring usithatha usinyathele, uthi kuphelile ngawe spring, bese kuzi season la usuka khona phezu kwespring. Makuthi ashala bahatala basha reprakata bashata, mawuthi uyasuka phezu kwespring bese siyaphakama. Kwathi ngiprofete phezu kwenonke, obana kade becindezelwe namhlanje bayaphakanyiswa. Obana abashiya kuthiwa bangeke babe sabalutho, namhlanje uzaba utho. Obana abashiya ukhala, namhlanje uyaduduzwa. Haleluya. Kwathi ngikhuluma isibusiso phezu kwenu, olwa nawe akalwe noJehova. Ovimba wena akavinjwe uJehova. Oqalekisa wena makaqalekiseke. Abahlangene ngawo mabaxabane bodwa. Hayi. uNkulunkulu wakhe akafohle njengamanzi. Izinto ezahlula ogogo bakho uzoqala ngawe namhlanje. Izinto ezahlula umndeni wakho uzoqala ngawe namhlanje. Kwathi ngimemeze kubuyiselwe izinto ezalahleka. Mona mazela na asibani ngesinawo sonke. Oshala bahai.
abafisa uzonikela sibavimbe. Ngicela continue mesana khulekani qhubekani ngendlela yeni qhubekani. Ngicela silale lamazwi. Khona usisi othiwa wagula 12 years opha ebleeda futhi kunganqamuki. Cela insizwe eziwu5 siphuthumezela kumina. Insizwe eziwu5 ngicela siphuthumezela kumina. Wozani ngala abantu insizwe eziwu5 asizela. No, it's fine first. Lungile. What's up, tata wami? Cela mina lapha. Ngicela nenze cycle lapha. Nenze cycle ubaba wami abese center yena. Yes, ubaba wami abese center ngabambani. Khona usiso lendlini ofaka ujin noma iblue. Cela azapha umuntu ofaka ujin. Anyone, come my daughter. Lithi izwi lenkosi lo sisi wayopha 12 years wahamba inyanga wahamba abathandazi wahamba odokotela esekwenze konke wangasizakala. Amclose ngicela ngilale nonke nina abantu abadlula kwizimo ezixoxeka nezingaxoxeki. Umoya ngcolo uthi angiphi ibhandishi lingaphezulu kwebhandishi. Kuthiwa wezwa ngoJesu. Ubaba wami lapha esenta uJesu. Abafowethu bonke laba bala amadoda izimpunga nezimpandla ezazisurrounde uJesu efundisa. Kuthiwa zazimngungile. Kungekho ndawo yokuya kuJesu. Kuthi usisi Apostle uNdaba mfowethu mfundisi wami la ekhaya mongameli wami. Kuthiwa Ntakambatha kuthiwa esezwile ngoJesu wathi methu yahamba ezwe la ekhona ntaniphe ngapha nonke abantu abami. Mawuzwe inyembezi uzidedele. Mawuzwe ukuthi ugqume. Mawuzwe ukuthi uthule. Kuthiwa lo sisi methu yahamba kwakhuluma into kuye. Yathi ngeke usizakala usahamba ume ngenyawo. Kuthiwa wagaqa enza isign yokuzithoba. Athi umbhali bazithobe abantu ababizwa ngegama lami. Mina uNkulunkulu ngiyokwehla ngiphilisa izwe labo. Kuthiwa wahamba egaqa ngamadolo. Amadoda ayethandana nawo abalekiswa ukuthi uyanuka. Amadoda ayeloko efika eshintshana kuye ayefika ahlale nawo unsukwana methu afuna inkonzo amfike ekranka kunduka amashidi kunuka umbhede. Kuthiwa lelaphunga lakhe lalinuka lilimbi linuka. Lalelani odokotela bala endlini namanesi la endlini azongifakazela akekho umuntu okwableeda u24 hours non-stop waqhubeka waphila. Akekho umuntu ongableeda engozini yemoto u2 days enganqamuki. Kufika amanesi nama-paramedics lawa athi siyaxolisa uwophe kakhulu waze wakolapsa. Kwaphuma igazi eliningi uyafa. Lo sisi kwenzeka nje 12 years opha enuka. Wathi mekhuphuka esezwile ngoJesu. Wathi ezama efuna ukuthinta umphetho wengubo kaJesu. Kuthiwa wathi mesondela kwajika lamadoda athi wenzani owesifazane la. Ngokosiko lamaJuda yawuphula umthetho. Hlehla wena bamxosha. Wakwapha kulezo zikhathi la ubhekene nezimo uthi uyothinta uJesu kube khona abantu abavimbayo. Wakwapha kuleyo season la yonke into ethi uyayizama kube khona abantu abavimbayo. Lithi iBhayibheli lami noma sevinjwa lamadoda enqaba kwenzeka nje. Mayeqala egaqa esondela wavele wanuka kakhulu. Amadoda lawa abamba amakhala. Athi ubani lo nukayo. Mayeqalaza kanti avula indlela yokuba yothinta umphetho wengubo. Lithi wamthinta manda shandayi. Khona izimo ezibhlungu ezike zikwehlele. Khona izinto okubhekane nazo kungathi uyabulawa. Kanti izona ezokusa ku breakthrough yakho.
Oh, somebody shout hallelujah. Somebody shout Jesus. Somebody shout glory. Ukukhala emaziko ehlela. Kanti mntana maphela manje qhubeka. Kanti sizokunika imiracle yakho. Ubungaqedwa. Ubungabulawa. Kodwa lento kade bekuhleka ngayo bethi uyanuka. Iyona eyakuvulela indlela. Ozala mntanami, ungasuki manje lapha. Khona u90% njoba nami ngiguge epulpit ushumayela ngale ntshumayelo kakhulu engishilo yokuthi wathinta umphetho wasinda iyona ehamba umhlaba wonke lesaphenduka nathi. Khona uline obucayila ongashunyayelwa kakhulu walo 12 years lo mntwana opha anize la day 1 kwakufanele afe kodwa uNkulunkulu niyavuma ndanizwa nini 1 week kwakufanele afe kodwa wangafa waselebrate ibirthday lo ntombazana wathi sengina 21 ngiyalinganisa from kunyaka oqala yile yamgcina kuze kuphela u12 years abane bengaqedi ngisho u2 hours bebleed okusho ukuthi lo uNkulunkulu noma engazange anqamula ukopha kodwa wama naye manganda shandanda manda shandanda noma ukopha engakunqamlanga kodwa wama naye noma bleed enjalo kodwa wamthwala. Thank you mntanami engathi anganithwala lonke bafowethu naku 2026 engathi anganithwala naku 2027 engathi ngiyanithwala awathi ngiprofete ngithi ngo 2028 sobe sikhona ngo 2029 sobe sikhona ngo 2030 sobe sikhona ngo 2031 sobe sikhona ngo 2035 sobe sikhona. Ubani ongafa singakashumayele stadium, ubani ongafa singabavusa abafileyo, ubani ongafa singayithenga imizi yethu, ubani ongafa sakhonzela ematendeni sofa sesakha izindlu ezinhle zamasonto. Oh shanandandandandanda so yeah. Shalabaha. What a prophet and get long live. What a get long live. Pilanis kataside. Pilanis kataside. Gifana ngishingozi ngegama lika Jesu. Gifana ngishisuicide ngegama lika Jesu. Gifana ngishidepression ngegama lika Jesu. Ay. Thulisa ngisho umoya wepoverty. Abangcwele baphinde bacebe. Awagcwala amaqoma ngegama lika Jesu. Asimeni ngezinyawo. Thank you bafowethu. Noma ngathula akushintshi lutho boshalabayi ungithanile oh madoda esiphambanweni cela sibheke ngapha sonke mfowethu nonkosikazi wakho mhlambe nizangizwa ngithini nina abanye mhlambe abafowethu bonke labavakashela nabazona ngebezwe ngithi ngiyayicima lento njengoba sizothandaza iloku ibhodla la kumina khona iphimbo elikhuluma la kumina ngaphakathi ulicorrect baba uma sovala inkonzo ntambama uma lingavela enkosini kune voice esho la kumina ethi batshene nginguJehova uNkulunkulu wabo angibakhohliwe. Thiwa bonke labantu abala endlini ngibatshele kanjalo. Angazi umoshe emalini wenza lenkonzo nomngakho. Ningakhalele ngisho uzukwa.
njengoba nisigibele samabhanoyi nje ngiyakhalele ngisho isenti kwamalo nayo baba uEstine nomkakho ayedluli into ezokwenziwa uNkulunkulu kuze koshona ilanga la endlini. Ngoba nonke ningane nisababaza mina ngisezomuna umgcotshwa niphinde nibabaze ngoba uNkulunkulu makuthiwa ungcwele kusuke kushiwo ngesiHebheru kuthiwa uunique, ngesiHebheru kuthiwa Kadash, ohlukileyo. Njengoba nibona le side lami kusasazuma ubaba uNdaba aphinda avezele ni side. So sesife ngesimqede uma side masayidi. Nange memeza namhlanje sengehla. Batshene nginguJehova uNkulunkulu wabo. Angibakhohliwe ishinkosi. Ngazi ubani lo endlini otshela ukuthi inkosi imlahlile. Naku isinikeza ithemba namhlanje ayikulahlile. Wengazi uAbraham ekhuphuka intaba nenkembe yobulala ingane yakhe. Yambuza ingane yathi tata uphi umnikelo? Wathi inkosi izozibonela. Abraham ehamba ekhala edosa inkembe ethi uyayiphakamisa lamemeza izwi lathi qalaza phesheya wafica ingqama igaxele esihlahleni ekhuphuka wayengazi ukuthi noNkulunkulu ukhuphuka neprovision ngapha wayekhuphuka ekhala kanti uNkulunkulu ngapha ukhuphuka nosizo yenzeka uhamba ukhala uthi wedwa kanti ubhizi ukuhlelela okuhle nokumangalisayo. Asivala amehlo ethu. Mina bendiyokumfuna uThixo ndibike kuye ngibike kuye ngoba ngiyazi ukuthi wena ungenza ngoba ndiyazike ngoba ngiyazi ukuthi sivala amehlo ethu. Mase uthandaza ungawayeka amazwi azothi cishe ngangafika Nkosi kule nkonzo kanti uzothanda mina. Ngaloko ngiyakubonga Nkosi. Abanye beze ngemali yokugcina, abanye beze bezihudula kanti usuku lwakho namhlanje. Cela senze imizuzu emithathu ngehle kule pulpit. Ake sithandaze ngesixhosa, ngesizulu, ngesingisi, ngeAfrikaans, ngezilimi, ngesiLatin, ngesiHebheru, ngesipedi, ngesiChina, noma iyiphi language ezakwehla. Cela sonke ke sithandaza. Father, we honor you. Manana. Mangandeli mazani ha. Sonke Soweto for Jesus. Sonke Soweto for Jesus. Ayaya.
Cela singezi sonke bazalwane. Abantu uNkulunkulu bathintile lapha ezihlalweni la bekhona ningezi nonke. Kodwa makukhono no double phuthumayo. Ofisa ngimbeka izandla ngicelezela just iThasha buyele endaweni yakhe singezi sonke. Abantu umoya ongcwele ubathintile but makukhono no double phuthumayo. Thina sonke ngicela siqhubeke sithandaze, siqhubeke sonke sithandaze thina bayi. Uma sowubeka izandla ubuyele endaweni yakho, siqhubeke sithandaze. Continue praying like that. Continue praying. Jesus, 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 Jesus. Moshalabas, Oshapalabas, Eshalabas, Elaba, Shalaba. Masubizar Bendonia, Masubizar Bendonia, Mashaprakata Bahasel, Oprakata Bashatala Bahaseli Bahanaba, Moshana Bahaseli Manama, Shalaba Haseli Manama, Onama Baba. Mokataba Kutanaba Koseleba Katanaba Katanaba Kutanaba Katanaba Rababa Hatanaba Kutanaba Strabahana Makatana Kutanaba Katanaba Ribrakataba Kataba Hasala Bahana Namana Makatabana in the Lamahana Makutana Makatana Minamana Shana Mahana. Gonge when Zwagu, Shagonge when Zwagu, Shagonge when Zwagu, Shagonge when Zwagu, Gonge when Zwagu, Shagonge when Zwagu, Shagonge when Zwagu, Gonge when Zwagu, Shagonge when Zwagu, Shagonge when Zwagu, Gonge when Zwagu, Shagonge when Zwagu, Shagonge when Zwagu, Gonge when Zwagu, in the name of Jesus, in the name of Jesus, Gonge when Zwagu, Shagonge when Zwagu, Gonge when Zwagu, Shagonge when Zwagu, supernatural power, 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 in the name of Jesus, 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 shoot, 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 Shamahana, Shanen, Shanan, Shananahanan. Shabahas, Rebrakata Barabash, Rebrakata Bahaz, Remanda Shana, Rebrakata Bahazotala, Ramahashana Mahaz, Rabahatala Bahoshatala Bahaz, Rebahasalama, Shalabahaz, Shalabahasela Bahaz, Shala, Shalela, Shalela, Shalana, Shalana Halana, Selamana Mahana Masha, Shalabahasela Mana. Shalaba Selaba, Shababa, Elama Shakalaba.
Victory.